Bese kubila amalungu lawa eParliament avela adala ichaos. Angazi ukuthi imaphi, angeke ngize ngiwasho, kodwa ke and futhi ke akuwona weqembu elilodwa yabo. Baningi abantu obathola belapha eParliament kodwa ngenhloso yokuthi nje bazodala ihavo, bazodala isiphithiphithi esingenasidingo yabo. Khona ukuthi udala isiphithiphithi kodwa ke usibone isidingo sesiphithiphithi ngaleso sikhathi. Wake washo lapha upresident wayo i-EFF ukuthi yena nje makuyisikhathi sokuthi akhoze i-trouble, if he sees a need ukuthi ke okay manje sikhoze i-trouble futhi manje ngithi akwenzeke lokho, wenza njalo zikhale yabo. So I think nakulo mcimbi ohlelwayo ke ohlelelwa ke upresident lapha kuthiwa ke kwehamba phambili lapha ke azovinjwa ke amalungu lawo azobe ke ehlele ukuthi ke edale ke isiphithiphithi njengoba ke kunani kunenhlelo zokuthi ke umengameli ke enze isethulo esithile noma ke adeliver ke speech reporter nje ngezinto ezithile lapha eParliament. Uma ke esethula ke kahle kahle inkulumo ke yokuhlahla indlela ke ezolandelwa ke nguhulumeni wobumbano ke i-Government of National Unity. So far abantu ke abantu especially nje ama-citizens ekhona la eSouth Africa, they are not fans of i-Government of National Unity yabo, ngendlela nje kwenzeke ngayo ne-mix up yamaqembu nje. Khona bathi kangcono kube iqembu elithile lihlangane neqembu elithile to form a Government of National Unity yabo. Ziningi izinto abantu abayishoyo, ukuphikisana kuningi, kodwa ke kugcine kwenzekile lokho kwenzekile, and ke kugcina kungathi kusaya ngendlela thina sasivote ngayo noma ngendlela kwakuvote ngayo abantu yabo, because manje kujike kuqale phansi kube khona ezinye inhlelo ezenziwayo eParliament sezenziwa manje ke ilabantu asebe-electiwe, be-electwa amaqembu yabo. Ungalivotela iqembu kodwa manje uthola ukuthi umuntu osenirepresenta lapha eParliament akuyena umuntu wofisa ukuthi agcine ngempela unrepresent yabo, even though esuke ebelonga kulona lelo qembu suke ulivotelile nawe. Right, okay, sihlabele phambili nalo ke lolu daba. Kuthiwa ke uzobe ethula ke umhlahlandlela ukuthi ke ngempela ke uhulumeni wobumbano ke uzomisa kanjani eminyakeni emihlanu ke ezayo ke lapha eKapa. So lokho ke kuzokwenzeka njengoba kuwumhla ka-18 khona namhlanje ebusuku. Okay, usomlomo ke weParliament laphana ke uThoko Didiza ekhuluma ke izolo esithangabini ke sabezindaba media briefing ngamalungiselelo ke awo lomcimbi. Uveze ukuthi ke kunemigomo ke eminingi, eminye yayo ke elawula kakhulukazi ke ukuhlala kwezindlu zombili ke eParliament, evimbela ke ukuphazanyiswa ke kukaMengameli wezwe. Uyabona i-National Assembly nayo ke laphana ke kushuthi ke i-NCOP. So laphana ke ubeke nje kwacaca ke umama ke uDidiza lapho ukuthi ke kunemigomo ke emisha ezolandelwa yakhona ke lapha eParliament ke enqinda ke labo ke abafuna ke ukuphazamisa. Imvamisa ke sibe ne-assumption or ama-speculations athi ke I know ileli qembu vele silindele ukuthi ke liphazamise. Cha, nanoma ubani kuyenzeka ke aphazamise yabo. Kungaqhamuka nabantu ke nje abangeyona ingxenye yayo ke ngisho naleyo nto le ezobe yenzeka bephazamise. So ya kushuthi ke ngamanye amazwi bagcizelela kona ukuthi ezokuphepha ziqinile. Inkulumo ke kaMengameli ke laphayana ke ukuthi ke igcizelele kakhulukazi ke umhlahlandlela, kodwa manje ke okubaluleke kakhulu akushoyo naye uMama Thoko Didiza lapha ukuthi ezokuphepha zizobe zikhona nabantu abayenzi ke into ke ebheke eceleni. Lemigomo ke iyacacisa ukuthi ke umcimbi wakusasa ke noma ke esho ke khona izolo, kodwa ke sikhumbule ukuthi ke lokhu ke ubekusho ke izolo nganisa kwethu njengoba lo mcimbi ukhona ke ebusukwini ke bangumhla ka-18 namhlanje okuvulwa ke eParliament kuphela, hayi okunye. Lemigomo ke ibekelwe ke ukuthi ke kube nesizotha njengoba ke inkulumo ke kuzobe ke kungeyokuhlahla ke indlela. Lokho nje sesikushilo naye, kodwa lo mama lo bese simcaphuna nje lapho ke ngenkulumo yakhe ke noma ke ngokubriefa ke abeze media kahle kahle. So iqembu le-MK nalo ke lizobe ke likhona lizobe likhona
cha lizobe lingekho lingathi liyaduba lidubile iqembu ke iMK yaduba ke ukuhlala ke kweParliament lapho ke kwakhethwa khona ke uSomlomo. Nazo lezo zinto zibuye zibe inkinga lento yokuduba because already izinto ziyenzeka lento yokuduba instead of challenging izinto directly. I feel like ukuduba kuyinkinga kakhulu ngoba you end up not fighting against leyo nto leyo, you end up not confronting into ngempela kumele ngabe uyiconfronta directly yabo. So ukuduba I feel like kuyi form of ignorance yabo. So ngoke-advice yami I feel like ama-political parties engathi kuyiyeka kancane lento yokuduba because ngiyakhumbula kahle last year or eminyakeni nje eyedlule if usikhumbula eParliament amaqembu ke bekwenzeka ukuthi ke especially ke iEFF bekwenzeka ukuthola ke isivele ishiya nje kanjalo kusabhizi nama-metals ke izinto ke zisuke zi-affect state when uthunywa abantu bathi ke ujike futhi uyaduba just because there is something that you are not or that is not in your favor. So I think leyo nto leyo kumele ke abantu ama-opposition parties nje awayeke ukuduba ngisho kukhona into ebacasulayo noma kukhona into eba-challengeayo ababona ukuthi ngeke ikwazi ukuxazululeka ngaleso sikhathi kumele bayeke leyo nto leyo right. So lana ke kwakukhethwa uSomlomo yaduba ke iMK iphini ke lika Somlomo kanjalo ke nomengameli wezwe. So kubhekiwe ukuthi ke ngabe ke kuzoya ngokwamagama ke enkehli yini ke kwiEFF ngoba nayo ke kuthiwa ke ngathi ke yathembisa ukuthi ngeke ke isamphazamisa ke uRamaphosa uma ethula ke inkulumo ke ebhekise esizweni. Yeah, I remember nje ngike ngabona kakhulu ke if uma lemekhuluma lapha ngisho ukuthi no they are going to comply with every step or everything eyenzakalayo eParliament nabo ke futhi ke they will follow suit kulezo zinto lezo. They are not going to disrupt upresident ke noma ke ezinye nje inhlelo zalo ke iParliament if ukuthi lezo inhlelo lezo ke azikho against ama-opposition parties or i-opposition party yabo. So ubalulekile ukuthi ke sekuphothuliwe ke ukwakhiwa kwamahhovisi angu-155 kwangu-203 ngesikhathi ke kusho ke laphana ke noma ngesikhathi ke kusha iParliament siyakhumbula ukuthi ke kunama-ofisi ke alahleka yabo ngokuthi ke phela ke ashe alahleka ngaleyo ndlela. So that means ke lawo ma-office asebuyile asebuyile lawo ma-office bafethu umsebenzi uqalile ziyakhala ngempela yabo. So njengamanje bathi ke okushodayo ke amahhovisi angu-54 of which ke iwona ke ekumele ke akhiwe eqhubeke nawo ukuze kwanele ke phela ke isibalo sama-ofisi ke akade vele ekhona ngaphambilini khona eParliament. So bathemba kona ke ukuthi ke umsebenzi lowo ke wokuphuthula ke wokwakhiwa kwalo ke iParliament noma wona lama-ofisi uzoshesha kakhulu yabo. Bacabanga ukuthi ke by 2026 ngo-April ke kuzobe seku-right yabo yonke into. So unkosazane laphana ke uThokodidiza utheke abakazi ukuthi ke ubani ozofika nongeke aphumelele kwabamenyiwe ke kuyona ke le meeting noma kuwona lo mhlangano ozobukhona weParliament. So asazi ke bafethu bayathanda nokugqoka labantu yabo mhlawumbe bazobe beswenke beconza nje kodwa sineyinkinga eziningi la eMzansi. Kodwa ke phela inkinga zisho ukuthi ke abangaconsi ke ama leaders ethu nawo kumele abukeke kahle bakwethu yabo. Uthe ke ingqephu izobidla ke umunyu ke kwizimenywa ke lapho ke wathi ke nomkhosi ke wezokuvikela ke uzoviliyela ke uzobukhona nje uzofika ngenye ke indlela by full force uzobukhona amaphoyisa ke lawo ke umthetho lo yabo. Yeah mfethu I think ukuphela kwevideo yethu okwamanje then ke after ngiyacela nawe bafethu if you have anything to say ngalo lo daba do comment on the section down below. Do you think iEFF ngempela izoziphatha kahle or babesho nje?
babe mane beyisholo nje ngoba mhlambe benzela ama-vote kodwa hayi na after nje ama-results na after ama-elections uqhubekile-ke upresident ucommander in chief washo ukuthi-ke no sizophatha kahle yawo sihlonipha iParliament sizophatha kahle nje sizobuza lokho ekumele sikubuze siphawule ngaloko ekumele sikuphawule no disruptions. Anyways bafethu, do comment on the section down below, don't forget to subscribe. Danko.